Nangifanga uzoyithini le ndaba. Noma ngihle ngedwa. Ayikho nozala. Bayapaparuka nje, bayapaparuka. Athi ngithule. Bayaqoma nje, bayaqoma. Amaqomesta. Abenza ukuthi benzani. Atumpisi nonkalakatha. Ube usofa esihlahlana. Lokho kunana. Akwazi ngempela ukuthi kufuna neskeleton. Skeleton pho. Athi ngithule. Ndoda. Ngiyile esibhedlela. Ngingamtholi umkalakatha. He? Hayibo. Kalakatha ukhona esibhedlela. Ngizwe kahle ukuthi ngitheni. Ngithe ukalakatha akekho esibhedlela. Qondile inkalakatha sesibhedlela. NgizongoFatima ukuthi ukalakatha sesibhedlela. Ukalakatha akekho esibhedlela. Okay, ngizokutholela information encane. Okay. Akho makumete ke. Ubhisi kehle kaningi. Ngibela. Angazi kahle. Boss lady yanakhe. Wena seshadile nomshayisini. uRomeo noJuliet. Amazi Romeo noJuliet. Basitela ngicasula sho. Manje akukho umuntu. Amaqomesti unontro. Yonke nje lento. Engiyazi nje yona. Bazohetheka. Ngabona kahle usesami engasakwazi ukudla. Ngasho ukuthi ya. Umjolo uyahithana. Uyahithana umjolo. Bazohetheka. Ayi athi ngithule. Bafana, kwenza njani? Awuthi 2 rand lapha. 2 rand. Ngisho kahle. Yahlala yini? Sendabi konti nini? La irandini. Aniphatheni kahle nini? Yefethu uthini nomasaka? Ayike niye ngibhayiseni mina. Ngihlephula manje. Ngihlephula mina, ngihlephula. Khona, yabonga kakhulu. Yabonga. Uboslet, asikhulume phela kancane. Khona, ngengikwazi ngijafile ekhaya. Awu 2 minutes. Ngengikwazi umkhonto. Bye bye. Ha, sekusisiwenza nje. Lalela mkhonto. Ukuthi ngisize kachaza emsebenzini ukukhuluma nami. Angani ngisiza? Sure. Masiza umuntu ke, amsiza. Ngaphandle ufuna something in return. Siyazwana? Kuyimanje siyakhombisa ukuthi ubuka ngisiza, kodwa ufuna ukufeza ifiso zakho. Lalela mkhonto, ayisebenza kanjalo. Buslet yaxolisa. Futhi angaza libe lungilandela kube yazi ukuthi ngithanda umshaya. Mina ngifuna umshayisini, ngifuna wena. Futhi samfihlele umshayi wasi nokuthi kanjani. Yazizwa utheni? Lento esho ikhombisa ukuthi ungihloniphi nje mina. Ngithatha kanjani impela abafana. Hayi, angiyazi lento. Umfana shaya mina ngeqhubha. Angihlule. Hayi namanje ngakayikholwa. Namanga kokhona. Bengisho ukuthi ungamshaya skeleton. Hayi ngiyazi le yanto. Hayi nama ngiyazi.
ngempela uyahamba namhlanje? Ya, kuzomele ngihambile. Kumele ngibuyele emuva. Naloya mfana umshayi Ushaye isinqa? ya leyo mfana-ke. Usenginezile 1,000. Thanda uyadlala wena. Ushaye isinqa ukukhokhela ngempela 1,000? Ya hayi, ngidinga ithemba leyo. Pholiphi lelo 1,000? Imali leyo bayithini? Wasiza umshaye isinqa wezivule. Eh? Buka manje sesine-1,000. Sesine-1,000. Ya, sesine-1,000. Manje ngithele amagwinya amangaki? Makhomati. Hayo lento yakho yongensilima wena. Angiyona ATM yakho mina. Awusizi. Phuma nje kuleyo ngqondo yakho ebhedayo. Hawu, sufuna udla imali yami? Awusizi ukhuluma nami kanjena. Hayi. Sufuna udla imali yami. Wani wadla 1,000 lami nje. Ngilana nje ngenxa yakho. Ngokwazi 1,000 lami. Hlukana ingqondo yakho ebhedayo hayi. Kodwa sizonginjena nje safundela apha. Mina ngeke ngikuthengele imali mongenayo amakhulu. Mina ngangenza sure ukuthi uma ngi-10 rand ngiyakupha 5 rand. Kodwa ngizothenga amagwinya. Afonke siza, hafu imali yami. Bona ufuna wa 4,000 nini? Angisho ukuthi ngithini. Kodwa 500 uhalf 1,000. Hayi, Ayi kodwa kulungile uma ungafuni. Imali yakho. vele imali yami. People love you and support you and be Question Nicki Minaj. Ayi kodwa kulungile. Makhomati. Ayahlupha ngeke. Awukenzi unika imali. Ayahlupha hayi. Awusizi. Vele uyahlupha. Uyangihleka. Awusize kahle. Hayi. Vele sizofeleka kephi ngala? Ufeleka lo anti akho lohlala lapha ngezansi? Ya, inxa yakho njalo. Hawu, adlile manje lapha. Hawu indaba ngicela anti okuzohlala ufunde nathi. Sanibona. Yaluya. Magumede bengisacela 10 rand wami. Hayiboleka kanjani manje? 10 rand wami lo uthenga igcwalisele ngawo. Simakade ngiyalengwa. Hayiboleka. Ngiyacela Magumede ngicela imali yami. Awuzange nje ukuthi uyangiboleka. Wathi ngicela igcwalisele nje. Angina ngisho ukuthi ngizoyikhokha. Oh Magumede ufuna ukukhokhela imali yami. Hayi ukuthi angifuni. Inkinga ukuthi ngengikwazi nje. Kulungile ke. Thatha imali yami nje usungiphendulela. Hawuluya sonke ngiqalekise nje ngo10 rand. 10 rand. Ukuthi nazo ulethe phela. Hawuluya 10 rand nje. U10 rand u-im material. U-im material ulethe phela mekunjalo. U10 rand nje akusimali ngasusa umsindo. Qhubeka kudla imali zabantu ungayikhokhi. Ngibekile afterlife. We, ayinendaba ne-afterlife mina. I live in a moment. Qhubeka siyasa ngithi uyazi wena. Qhubeka. Kodwa leyo mfethu awufetha kahle. Magumede ngicela 10 rand wami. Ayi, Hayi, ungangifaki inkini zakho. awusizi. U10 rand nje. Makhomati, ungangifaki. Awungathi ne-1,000 lonke empeni. Awukahle. Makhomati. Hayi. Njalo nje ufuna ukudla imali yami. Hawu ngiyabonga. Bengingaba yini ngaphandle kwakho? Mari, imali yakho. Hawu, senguMaria manje. Mari, angisusele imali yakho. Hamba.
Mkalazi. Mkalazi. Fatima, mina sikhuluma. Fatima, engisakwazi ukuba nawe. Hayi Mkalazi. Ngaxolisa Fatima, engisakwazi. Mkalazi. Mkalazi uyangihaza. Engisakwazi Fatima. Mkalazi. Mkalazi uyangihaza. Die so soon, never thought we would die so soon. Hey baby, I just hope you're alright. I'm not gonna lie to you and tell you I'm fine. My heart is in pieces, it's broken inside. But don't you worry, I'll be better with time. And I can't deny the fact I miss you a lot. If I say I don't, I'll be